Bantu bakithi angeke ngibingelele ubaba udokotela, ubaba wesizwe, baba uJabulile umfana omuhle nje Nkehle Mzulu amaNcinci. Namhlanje sithatha isithuba esingesoli ngalo ukuthi ake sihlale phansi senze ama-video. Sisebhilidini esibizwa Nedbank House Building, sise 19th floor, 1904, dark room, studio number 1, umgaqo corner of Queen Street and Albert Street. We are based in KwaZulu-Natal in the Republic of South Africa. I've got a theme, a topic, enhance your ministry. Bakithi ake ngikhulume lento la. Ngicela ukukhuluma nabazali. Sinabazali abaningi. Lento sengikade ngiyibona kuma single parents, sengiyithole kubazali abawu2, baba nomama bahlulwa ingane eyodwa. Iyodwa nje ngane yabahlula nje, iyababulala nje ngala. Yinhle nje yabahlula nje yabahlula. Asingahlulwa ke ingane zethu. Asikhulumeni ke bakithi. Sinezingane ezingathanda ukufunda ukuyemaversity, zithi zithanda umusic. Sithanda umculo, sithanda isport, ziyabona futhi mengaqhubeka nebhola une-career ebholeni nje si right kodwa nje sithanda umculo and sithanda futhi i-comedy, ziyahlekisa nasesikoleni zosomahlaya. If ethu umntwana onjalo uthanda umculo, ngiyacela mama ukuthi ungamphikisi. Noma yena isho ungamphikisi. Uma ungamphikisi uzokuhlula. Because usuke senama tools zonke azowasebenzisa in order to repel you. Ungamphikisi mvumela on one condition. If ethanda umculo, mtshela ukuthi uzoconverter one of your rooms njengoba nino 4 bedrooms, elinye room alenze lutho vese hlala ezini. Umthetho I'll convert lento ngizoba le room ngizoyenza ibe studio. I'll buy you all the equipment lo idingayo. Umtshele futhi umntwana ukuthi credit card yakho ino 70,000. Surely ngakwazi ukuthenga yonke lento zokuyidinga la. On one condition, do you want it? Athi yo mommy, I'll be happy. Oh God, I'll be happy. Okay, fine. Qala uqede degree teaching. Qala wenza ijournalism uyiqede. Hamba wenza lento yakho ye electrical engineering uyiqede. Uma usubuya nje kwa video and filming usuthola idiploma khona. Yonke into ngizokwenza izinto ezo10 futhi, not just so. Nasegoli ngizokwenza istudio. Le ngane lezi ziyalizala le ngane. Beyiphefumula la kuthina, ziphefumula ngathi. Ngeke mase singaphandle sicabanga ukuthi thina sizohlula ngeke. Ithina singama area yazo. Thina singama area. Yena akaqala aqeda i-degree. Uma eseyiqedile i-degree, la bese vese e-registered, uzobe seba ke umculi one degree in chemical science. Umculi one degree in video and filming technology. Ikulungile ungaba ngomculi ngihamba udlala ibhola because lela bhola lakho lidlalayo if uphuka ungena i-degree uskhotheni iba uthisha oculayo okhiphile uthisha akhiphe uprincipal but uyaya esikoleni unawo uhola le mali ehole othisha. You understand? Iba i-journalist eculayo kodwa iba nazo ingoma zakho kodwa iba futhi intatheli because you are qualified journalist. Iba i-radiologist kodwa futhi eculayo. Lo mculo wakhe asina inkinga nayo wona esiuthanda kakhulu but into sifuna ukuthi ume ngeqiniso ube ne degree in any faculty. Kalonga neke ingane ehambe kuyokwenza radiology only 5 years ibuye izohlala phansi. Iyakhele studio sayo. Uma ibuya lapho uzobe ngesenayo interest yaleyo nto leyo. Uzobe ngesenayo. Ayike advocate umculi. Ayike advocate umculi. Ayike chartered accountant umculi. Ayike accountant auditor umculi. Uma ebuye evarsity izobe siwashaka yonke leyo nto leyo. Izobe kuthosha. Engisho ukuthi ningaba push msupport uma usuphinda umbende so that the child will follow on your lips. Lozo nto kuzosiza nje kakhulu ngoba sesibonile abazali abaningi bayahluleka ziyabahlule ingane ngoba bona bayaziresist. Funa uye naye. And then futhi ingane ufuna uyitshela iqiniso ukuthi njoba ithi ufuna ukwenza i-acting no music. Ufuna ukwenza speech and drama, okay fine. Le nto leyana ama-actors abizwa ngama-puppet. I-puppet uPopeye. Okushuthi yena usuke efundela ukuba uPopeye, ukuhlekisa abantu abangafundanga.
bambize abantu abangafundile abanemali azodansa la phambi kwaba a-acte kubiza usibanibani. We don't want children ezizalwa yithina special ukuthi sibe yiliyonto because you're reducing your substance. Ngalondlela ziqale zokwenza i-degree zizogcina nge-speech and drama. Qale zenze le degree siyifuna ukuqala. Ake ngikhulume lento le. Sinento esibiza ukuthi abantu abaningi abayinaki sibiza ukuthi i-social mapping. Your environment okuyona and social mapping yakho iyona lena exuppressa ukuthi ungakwazi ukuphumelela. Angiqale phansi. Indawo ohleli kuyona njengoba lapha eSoweto nje. You struggling, uyazibona ukuthi uyaphuma eSoweto awukho eSoweto usesendaweni ukuthi usunomuzi eBalletto KZN. Kodwa in-environment okuyona and social mapping yakho iyona eyenza ukuthi ungaphumeleli. Number 1, go and look for a rental property. Endaweni abantu abakhona abangakwazi. Ozobuya emsebenzini njengoba usebenza e-call center. Kodwa kunezinto zenzayo endlini. You understand? Kunezinto zenzayo endlini. But njengoba usenza e-call center unesikhathi. Unawo 3 days off wakho. Usenza 12 hours a day but umusu offer 3 days. And uzoba nesikhathi kuleya privacy njengoba usurenta nje manje. And awusenaba usudisconnectile ne-social mapping yakho umula. Usuyakwazi ukwenza. Mase sebekubona kuma social bathi hayibo ungathi usibani nje lona. Bathi hayibo yale awuthi sacela ukuyibona. Sebekubona manje umarketela i-product yaka Edgars, umarketela uWoolworths i-product yakhona. Sebekubona kwezinye inhlelo zaka TV. Hayibo kanjani into obungeke uzokwazi ukuyenza. Ngoba ngesikhathi wena ulethwa imoto ethize kuthi ekuthini kulomthaka lona yebo lomthaka isithini lomthaka lona yabo kunale moto ezilokhu zikuletha and baphonsa amagama uyabuza ukuthi ku safe nje kodwa la uthi hayi bayidlalela yabo mase beyaqala mase beyangabaza ukukuletha ebusuku ngoba nje indlela lana hleze kugcwele lemgaqweni yabo abayi mahlala isitamkokweni kanjalo kunale inhlambe ezithukayo ke lokushela ngizazi mina shiya ngane yami hamba orent emzini wendiya owekhalathi owomlungu owabantu abarish nabantu abamnyama urentela ku backroom yakhona uphume ngoba emsebenzini ubuye ngoba ungena endlini ukushiwe imoto phambi kwegate abanamsebenzi bona ukuthi ushiwe ubani le ndawo vese quiet yonke ukwazi ukwenza izinto ke engisho ukuthi I'm not saying ukuthi indawo ohlala kuyona it's bad but indawo ohlala kuyona akuyona yomuntu ofuna ukuphumelela the way you want it. Kunezinto vese ngeke zenze kuba kunalabangani bakho lokube belobe hogela ukuthi manje wenzani umngane ngeke ilona hleze ikhompyutha simazi wenzani bazama ngayo indlela amaningi ukuthi bakushaye ngekhanda ukhohlwe ikhompyutha abangani bakho bayasho ukuthi wena wenza ukuthi yabo ngalo ndlela ake siyibuke into indawo esikuyona ukuthi iyona inesidinga for ukuphumelela and thereafter abantu socialize nabo bayibona yini ngoba kwabona bayisuppressant ekutheni siphumelele. Angiqale phansi abangani bethu esihamba nabo ibona bayisuppressant ukuthi siphumelele. Uma usuzame ukudisconnecta nefone ifone yakho futhi akuyona le oyidinga thatha le phone le uma wenza ezinye izinto uyibeke edining room ku silence ukwazi ukuthi ubone ama miss call kuphela uma usubuthi engizobuye ngimbozo once bakuthinta kathathu bathi akasatholakala efonini bayakushiya ngesikhathi bekuthinta ifoni lana engeke uthi ngithathe ngizwe ukuthi uthini and you get distracted. Asinayo intsha ebuka le channel ezoqhubeka futhi ihlupheke but akube ithina esitshela into engenamsebenzi vese ezohluphekisa abantu but ake sikutshela ukuthi kulento efuna aqala udisconnect and stop telling people that you une passport. Abantu bamzonda umuntu nepassport, believe you me, because they try by all means ukuthi kwenzeke noma yini engenza ukuthi i-passport yakho ingagcini isebenza. Bamzonda umuntu nepassport abantu. Don't tell people to nepassport. Do your passport, put it away. Ngena online ufuna umsebenzi online but don't tell people ukuthi you got a passport, you're planning to go to Canada because they'll kill the dream. Bakithi ake ngikhulume nezinyanga zakithi. Zinyanga zami ngicela ukubuza lana okwenza ukuthi le meeting engayisebenzisi ukusiza abantu abathi bafuna imali yindaba sinomuthi lesobiza ukuthi umampunzana umabusana umnukulumbe yindaba lo mithi
ngoba lo mithi leyo uma uyihlanganise kahle ngeke ngasizakala umuntu hayi ukuthi uyamthwalisa nje lo mithi iyenele kuthena ukuthi umuntu angaphumelela okwenza ukuthi wena nyanga ngoba le mithi engibalayo mampunzana umnukulumbe uyakwazi ukuthi wenzani umabusana uyakwazi ukuthi wenzani uyakwazi ukwenza yini abantu phome befika kwakho ungabaniki le nto leyo abantu manje sebeyalazi iqiniso ukuthi inina eningafuni ukuthaka imithi ngendlela ngoba ngiyakubuza nyanga yami ukuthi kanti lo mithi yenzani akuyona into ukuvula inhlanhla kumuntu sengiyazibuzela nje njengoba udokotela uyayazi le mithi ngikhuluma ngayo akuyona yini kanti ukuvula inhlanhla kumuntu okwenza ukuthi pho abantu abanganikwa lo mithi kusuke kwenze njani ngoba ngempela if singanika abantu leyo mithi leba singaba nabantu abambala abafuna izigubhu and I have a question for you njengenyanga intindili uyenzani njengenyanga uyenzani intindili amasimbe enyanga uwenzani umabone uwenzani ngiyibuza lezi zinto lezi ngoba phela lezi zinto lezi izinto lezi othi uma uzihlanganisile wageza ngazo once a week hayi ngeke khehla ngeke umabone amasimbe enyanga intindile wageza ngalezi zinto lezi ugeza nje once a week ngalezi zinto lezi ngibuza ukuthi mina kanti izinyanga zakithi abantu boze siboneni ukuthi abantu basithembile thina uthi asifuni ukuthaka ngoba ngibuza izinto mina ngazi ukuthi asidingi ukuthi uzuye eMalawi uye kuphi intindile igcwele yonke indawo amasimbe enyanga agcwele yonke indawo umabone ugcwele egoli inqwabe egoli umabone yini ukuthi abantu benganikwa leyo nto basizakale phela abantu ake sibukeni ukuthi akungabe ithini silibazisa abantu ngoba phela uyakwazi ukuthi uthathe ufudu uthathe usawuti uyangandestand usangilala ukuthi ngithini kuwena musu ufake nalento le uhamba uyigqiba esitolo somuntu uma efuna ukuthi ugcwale kube busy uma ne tavern nje umuntu yakwazi nje thatha lento le ufaka ufudu lapha ufaka usawuti lapha uyigqibe lapha lento le ufake lento la ngaphezulu izinyanga zami niyayazi lento leyo mina angifuni ukudayisa ngemithi ku social media kodwa ngibuza lezo zinto lezi anibenzisi ngani abantu phela niyazazi ngoba phela inyanga kuzobe sathi manje inyanga ayisekho into ekuthiwa ubunyanga but imithi khona ayisekho into ubunyanga kodwa imithi khona kanti le mithi khona ukuthi kube njani ikhona kube njani ngeke uyabona nabo laba babafundisi badinga ukuthi sibatshele nje iqiniso ukuze ukuthi yonke into ibe kubona kunento esibiza ukuthi alligator pepper oyinika umfundisi ishiswe lento ibe impuphu ifaka u1 no2 bese seyikhothe ukukhulisa ibandla lakho uma ekhuluma alalelwe ukukhulisa umsebenzi wenkosi suke simnike leyo nto kuthiwa nje alligator pepper iphathwa khulu ama-Nigerian nama-Ghanaians think about that ukuthi uma ukuthi wena ungakwazi ukuthinta leyo nto liyakhula lela bandla leliyana I repeat liyakhula lela bandla leliyana angifuni ukwenza le video namhlanje ibe inde kakhulu kodwa lezi zinto lezi bengithi angithinte nje ukuthi ngempela sinawo le mithi lesinawo umabusane sinawo umampunzane sinawo umnukulumbe kodwa still abantu asibaneke siyawazi amasimbe enyanga enzani siyawazi umabona wenzani kodwa still thina abantu lezo zinto lezi asibanike ngani ngoba intindili lezi siyilengise emqaleni kunomuntu ofika kwakho uzofuna usizo ulengise emqaleni bakithi asike abantu bebeze kuthina sazi ukuthi siyayazi imithi sinayo imithi hayi ukulapha ngamabhuku njalo sokulahlekelwa ibhuku lapha ngawo solahlekelwa hayibo kanti uzoqala nini ukulapha nje ulapha ngebhuku uthi ngalahlekelwa ibhuku ngilapha ngalo ngishonisana ngelanga bakithi this is baba udokotela umuntu ufuna ukuya enyangeni hambe enyangeni but wazi ukuthi uyofuna nekulo nyanga inawo yini leyo nto leyo this is baba udokotela goodbye